Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Lisenkingeni iphoyisa elisabalala eziguleni zokuxhumana elibonakala evidweni lishaya umuntu ngolwabhabha wempama. Ngenibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kubikwa ukuthi lisenkingeni iphoyisa elibonakala evidweni esabalala eziguleni zokuxhumana lishaya umuntu ngolwabhabha wempama. Kule video akwazi ukuthi yini ebibanga kodwa kubonakala isixuku samadoda sikhuluma namaphoyisa kwabonakala ukuthi kukhona ingxabano ekhona. Le phoyisa lingadalanga igama nesibongo kanye nalabo basevidweni kube sekubonakala iphoyisa lidedela ulabhabha wempama komunye wezinsizwa ebezime naye evidweni. Umkhozi wamaphoyisa kwaZulu Natal Lieutenant General Mkhwanazi usejube uphenyo ngephoyisa elibonakala kwivideo lishaya ngempama owesilisa ePoint eThekwini. Uqhube wathi icala ukushaya omunye umuntu kanti ke kube ukuthi iphoyisa leli lingahle lekhalelwe ngamasongo kaSigonyela. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana ngalo loludaba. Usifiso Ian Mdletshe ethe hawu sekuyicala manje wabesefaka ama-emoji athwele izandla ekhanda wathi beningasho ngani sengaphela ezimpama mina wabesefaka ama-emoji akhalayo. uJoe kaMthembu uthe kuningi esikubonile ezimene ezahlukene esiholela kulokho esikubone esithombeni. Kwesinye isikhathi iphoyisa lisuke lisebenzisa amandla alo ngokufanele lishaya umuntu obengalonanga ngalutho kepha ke ukuzithwala kwalo kube yikho okwenza lifune ukubukisa ngomuntu kanti futhi kolunye uhlangothi ave bethanda abanye abantu ukubuyisa ngamaphoyisa esemsebenzini ngoba befuna ukubuka ukuthi beyisa kanjani. uThoni Shilwa uthe icala ukushaya umuntu akusilo icala ukumdubula wabesefaka i-question mark wathi ke wasidida ke wemkhwanazi wabesefaka ama-emoji atshengisa ukudideka. uPhilani Pitso Mgemayo uthe bayeyisa laba ePoint bekufanele kube yiqupha leliya umvelo lothula uthe izindaba ezinhle lezo amanye amaphoyisa abuye abe yiziqhwaga kungafanele. Bafethu maningi kakhulu ama-comment mina ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalo lodaba khona lapha kwi-comment section uma ukuthi ubusuyibonile le video esabalale eziguleni zokuxhumana.